mhlambe ke ngiyazi ukuthi ke udaba lo njengoba usho nje siyabantu asikalijwayeli kahle uma ungakuyala umuntu nje yini ebalekile uyakuphi yini kufanele uyidle ukuze wazi ukunikela ngegazi ngeke ezophuza amanzi kwasha kwacimeza ungaqhubeki futhi lapho usudevelop igazi buyelibuyiselwe kuwena futhi yini ebalekile okay into ebalekile babamaphisa nehamba phambili ile ekufanele siyenze number 1 yokuzama ukuziphatha kahle okay yes ngiyazi ukuthi akululanga ikakhulukazi kubantu abasha kodwa asizameni ukuziphatha kahle ngoba njoba ngisho nje igazi uma lizothathwa lifake komunye umuntu ufuna uqinisekisa ukuthi li right bese siya exercise futhi bese sidle nokudla okuyimpilo kukhona ke baye bakusho nala eminyangweni ababhekele izimo zokudla ukuthi naka abaku-encourage hayo bese uma usufika usuyotesta bazoqala bakucheck ngoba bafuna bacheck ne-iron ukuthi sesimene esi-right kanye ne-BP ukuthi sesimene esi-right bese ke uma ukuthi ke kunesidingo mhlambe bazorecommend ukuthi kufanele uthatha ama-supplements athile ukuboost i-iron ngoba uma kukhona okungahambi kahle abakuthesti ngale abalithatha igazi ngalelo langa yes kodwa nje ilokho ukuthi siziphathe kahle sidle ukudla oku-right bese siya exercise sazi futhi ukuthi igazi liyisidingo esikhona esikhulu eSouth Africa.